impilo yami sizomnyama kangakanani manje? Lo wafaka impilo yakhe ebumnyameni ogama lakhe linkulu Jacob Adele. Angeke uzungikholwe mina kodwa Ngiyakholwa mina. Amalungu omndeni azodinga ubufakazi. Lungileke ngizokuletha ubufakazi. Umzonke ngisimisele ukunika imali. Izonikela ngomatrasi kwabaswele ethempelini namhlanje. Wena uzobaletha labo matrasi. Ufaka imali kulo matrasi. Umatrasi usulungile na. Mnumzane ngenzela wena nje kahle. uRaya uzoqeda ngawo. Mina ngiyifonile imali kulo matrasi lo. Yini uzama ukuthenga uJacob Adele? Hey, yesha, usho yona iphi imali? Khuluma phela. Kungani ubucabanga ukuthi khona imali la? Inhliziyo ayiphakelwa ngomsombuluko kuze kube yisonto. Makugamanxa ihora leshagalolunye. Ustar kanye kuphela.